Igama ngubhaka isibongo bakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ngingwele bhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholo lodwa ngamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xabu uxakile. Kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ugwaja ekhulule kufaka amakhandakhanda. Ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni zempatha ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona. Ngithi zitha zami ziyaxolisa kepha uma sezibona amandla asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yokuma namaqiniso namhlanje sebeyangithanda. Wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngize ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisa. Ngifuna ukuthinta udaba lika Max Makhanya, mase ngithinta udaba ngezela uku-update udaba la Max Makhanya, mase ngithinta udaba lika Mkhwanazi ucommissioner wamaphoyisa KwaZulu Natal. Hayi lalela la kuchazela. Mina bangibiza ngingibafo nothing mina. I am a die hard. I am spiritually empowered. Ayikho into engangayithinta as long as mayiphuma kulayini. Ngeke ngiyithinte into mayingaphumi kulayini. Ngizothinta udaba lamkhwanazi ne-IPID. Bese ngithinta udaba luka Max Makhanya. Wena futhi onyanya ufokofo. Ngeke ngize ngize ngempatha mina. Ngenhlanhla ngoba angisabuseki angikho kuleyo level yokusatshiswa. Khohlwa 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 khohlwa. Angisatshiswa, angisabuseki futhi even worse angisabi. I'm overprotected. So udaba lika Max nesilo uMisizulu ngizolithinta with no fear and with no favor and no one who's gonna do fuck all la kumina. Mina truth must be told. La eSouth Africa sinabaholi bese kuthi thina KwaZulu Natal sinabaholi siphinde sibe nengonyama. Thina KwaZulu Natal kahle kahle sabantwana bengonyama, ingakho samaZulu sonke siyifamily yengonyama. Ngokomthetho kumele ngabe makubekwa isilo, makubekwa isilo akucontribute indlunkulu, ngoba isilo is not about indlunkulu, isilo it's about us. Ngoba noma uyaphi uthi ngumZulu, okusho ukuthi we subscribe under ingonyama esuke iphethe ngaleso sikhathi. Ngeke ngibezwe abantu mase kukhulunywa indaba kuthiwe lezi indaba ezasendlunkulu akuzona ezenu, ngibothi idididi lezi. As understand ama spirit asebenza kanjani, as understand ama spirit asebenza kanjani. Njengoba nje KwaZulu Natal sigubezelwe ifu lokuthi siwuZulu, uZulu uma enza kahle wenzela thina maZulu kahle, uma uZulu ethi ayihloma ihlasele ithina maZulu esuke sizohlasela. Akushiyi ukuthi ngoba isilo sithe ayihlasele sekuzophuma indlunkulu iyohlasela. Ayihlaseli indlunkulu, phuma bona ogumede, ogumede, omkhize, ocele, oqwabe, onzama, ongubane, kube yibona abalwela isihlalo sengonyama. Isihlalo makuthiwa Zulu, makuthiwa silo, isilo asirepresent umndeni waso, sirepresenta iprovince as a whole. If you don't get it, just forget about it. You are nothing and you don't understand. You don't understand. Isilo nje masivula umlomo, into esishilo epositive, iprovince iyabenefita iKwaZulu Natal. Uma isilo sihlaselwa, amabutho nomphakathi KwaZulu Natal kumele uvukume ngeenyawo. Uma isilo kunamaphutha esiwenzayo, lawo maphutha ahlambalaza iprovince yaKwaZulu Natal. Angazi abantu into abangayazi. Uyabona into yokuthi o-TikTok babuye bangenwe ziy'ngane, o-Facebook iy'ngane, o-YouTube umuntu akhuluma into ayixoxele umngani wakhe. Akufanele kuhlukaniswe ukuthi khona indlunkulu, khona. Iprovince, undlunkulu noprovince into eyodwa. Ingakho isilo sine budget from government esiyiphethe. Ingakho isilo sikwazi ukulawula umhlaba waKwaZulu Natal, even nomasipala noba nobani ngokomthetho kumele barente kwisizwe, ngoba iKwaZulu Natal ifola andisilo. Lo mjonjolo wakho ubekile uphethwe isilo lapho, uphethwe isilo lapho. Loyo nkosi ongaphansi kwayo uphethwe yileyo nkosi, leyo nkosi isayiscrubha andisilo. Angibazi abantu babheda kanjani lemhlabeni. Lento ifana nopresident. Upresident uvikelwa icountry, uvikelwa uphiko lamasosha, yabona, amasosha ombutho waseNingizimu Afrika. Upresident akayiphethe, akwakwazi upresident ukwenza ihlazo mase kuthiwa ayilokho kwefamily yakhe. Ifamily yakhe upresident, icountry ayiphethe. Abantu abakhulu manje bafethu, abakhulu abantu manje. Ingakho nje manje ngifuna ukulithinta lo daba lolu oluthinta isilo, and I believe ukuthi njengoba ngila ngisho indlunkulu iyangibuka. Ngenhlanhla mina mangikhuluma angisebenzi lamasimba okuchema, angiyenzi lonto mina yokuchema, ngiyenzi ukuchema mina. Mina la ngiyikhona ku King Bhaka angibekwangwa ukuchema, futhi angibekwanga umuntu ngabe kuyipower engisayiscrubha kuyona, kodwa ngikhohliwe ukuthi nami ngise KZN, ngi-under uZulu, under uZulu. Ingakho umuntu oyisilo kumele enyathela azi ukuthi nginezingane engiyiphethe, nginamabutho engiwaphethe, nginemphakathi, nginezigodi, nginamakhosi, nginenduna, nginamabutho. Mawulibeka unyawo awulibekeli wena, you represent us, awulibekeli wena. Uma uvula umlomo awuyivuleli wena, you represent us. Mawubhekene nezimpi, izimpi akuzona ezakho, it's us who must fight for you. Show me looking back. Mawunyanya futhi fuck off. Ngenhlanhla ke mina ngole nhlobo ngavele uyisabise noma ikanjani, bibi bisiyatatatazela, siyatatazela. So ngiyeza odabeni la Max, mase ngiza kuludaba likaMkhwanazi. Angenzi ibe clear lento kaMkhwanazi nale ngcindezi angaphansi kwayo. Mina ngeke ngicheme noMkhwanazi ngoba akakaze angisize ngafokola uMkhwanazi. Mina akaze angilwele impi zami, ngiyazilwa mina mase ngiyazinqobela mina, angaze ngilwele uMkhwanazi, but truth must be told. Uyabona lelo khuzana lolu phiko lwe-IPID, i-IPID mhlawumbe you don't know, i-IPID uphiko on investigator amaphoyisa, ngoba nawo aphila emhlabeni, angabuye enza ama mistakes ngoba efeza inhloso zawo. Iphoyisa lingakudubula libanga intombi uvela ushona, iphoyisa lingakudubula nalo lithunywe ipolitiki thizeni ushone, bese kuthiwa nawe kade ulwa back. Iphoyisa lingabona igebengu ukuthi hayi, lezi kuthiwa ziyingozi, livele liyihlakaze lezo gebengu lezo zingakadubuli, ngoba sekutsheliwe kune informant esekuthiwe lezi gebengu ziyingozi, livele lidubule zingakenzi lutho ngoba bayiphephisa zingaze zilwe. So i-IPID ingena lapho ukubheka ukuthi igebengu, ngoba akekho umuntu okufuneka afe, igebengu ngabe ukufa kwazo ngabe kumele yini zife, ngoba abantu uhulumeni baba usupporta ngisho iphara. Mhlawumbe you don't know, ifana nomzali ozele iphara, mase kuthiwa liyafa umfice ekhalaza ahlayize, kanti uyazi beligebenga limondla ngemali yobugebengu, uyabo. So same things applies la, namaphoyisa nawo sometimes alwa izimpi zabo behind i-uniform yobuphoyisa. Kodwa ngilempi kaMkhwanazi, uyabona ke lempi kaMkhwanazi, lempi kaMkhwanazi, lempi kaMkhwanazi, amasimba leyanto leya, amasimba leyanto leya. Lempi kaMkhwanazi iplot eyakhelwe ukuthi uMkhwanazi aqedwe amandla ukuze angakwazi ukusebenza ngokukhululeka, ngoba usenodumo. Ibuye ibhede lento yepolitiki, ngoba mase abantu bepolitiki abamfuni umuntu obuke ipublic imthanda, bavele bafuna umqeda amandla. UMkhwanazi udlalwa ipolitiki, futhi udlalwa izinja nje ipolitiki. UMkhwanazi udlalwa ipolitiki. UMkhwanazi njengamanje uyiphoyisa elinonembeza, and ukuba nephoyisa elifana noMkhwanazi, uyabona iphoyisa elithi ngibeka umphakathi phambili. Lana kuchazele mhlawumbe understand ukuthi lento amaphoyisa isebenza kanjani. Amaphoyisa asebenza nge-tip off ukuthi la kwaDukuza kuney'nkabi ezingasalawuleki, mase ziyalandelwa kuqala. Ifana amaphoyisa acishe asebenze njengo-SARS. USARS unika i-tip off ukuthi hayibo, kunomuntu ocebile kodwa ongayikhokhi intela, bese uSARS yakulandela mhlambe for a year or more than a year, ekulandela nje la azokushaya khona, ngeke udabule. So namaphoyisa anikwa tip off, umphakathi uhlukumezekile la, kunabantu la abenza indawo ibe uno-go area, kunabantu abathatha umthetho bawubeka ezandleni zabo, ngokuthi labantu sebezakhile ukuthi ibona abalawulayo endaweni. Amaphoyisa bese yafika ngokuthi labantu sebeyazi ukuthi bayingakara, bese bevele bedonsa imishini, ngoba khona abantu abafungayo abathi thina ngeke siye ejele, singalidubula iphoyisa life, bese bedonsa imishini. Normally amaphoyisa ayafa ebulawa zigebengu ngoba elinde ucommander ukuthi athi, "Guys, you can shoot," agcine efa amaphoyisa. So uMkhwanazi bengabe ngena yena, akayi-attendi uMkhwanazi i-tip off engaverifyiwe. Noma yiphi tip off eqhamukayo, wenza a proper follow up and investigations, abone umngozi ba kuyima eya kuleyonto namaphoyisa akhe. Futhi noma eyakhona, uyabona, bengasebenza ucwaningo, makuthiwa khona abantu abafile bebulawa uMkhwanazi, bese uye endaweni ukuthi labantu abashonile bebeniphethe kanjani, ufica umphakathi ujabula ngokufa kwalabantu, ufica ujabula. Mase kuqhamuka amasimba, ama-politicians laphaya ezothini, "Mkhwanazi wrong ngo-1, no-2, no-3," bacabanga ukuthi siyinyoni. Azizona iy'nyoni. Tshala yimina uKing Bhaka manje. Mina nje myself ngingedwa as King Bhaka, uMkhwanazi mina ngiyamsupport, futhi there is no one who can do fokol la kumina. Mina myself buke, mina myself ngiyamsupport uMkhwanazi, ngiphinde mina myself ngiyawusupport umbutho, ngoba ngiyawazi amaphoyisa. Uyazi baba ukuthi ube on call, ube on call baba, uyabona, kungene kuthiwa kune shooting, noma uvela ubizwe ku-over kuthiwe kune shooting lapho, wena u-on call, ubizwe ku-over, sekumele kushawe iveni iphuthume lapho, noma kushawe i-dog unit, noma kushawe ilokhuzana i-task force kuyiphuthume. Awuxabene nalabantu, kodwa uyoprotect umphakathi because kune shooting and umphakathi usuyakhala, noma bawukhiphe ugcine at hostage. Uyongena impi ungahlangene nayo, uyobeka impilo yakhe engcupheni ngoba uzama ukuprotect abantu. Mase kuthiwa masufika abantu baphethe imishini, bese kuthiwa akusale nje iphoyisa, fusegani zinja nonke nina, ukuthi uyi-politicians eliphezulu. Uma ngabe kuyimanje uvukela amaphoyisa ukuthi ufuna afe amaphoyisa, ufuna asurrende, fuseke msunu kanyoko lapho ukhona. Tshala mina uKing Bhaka, tshala mina uKing Bhaka, angiyithuki inhlamba mina, kodwa iyanginyanyisa into, ngoba umphakathi ufika ukhala, ukhale, bagqekezelwe, kubulawane, kuhijackwe imoto, kufa abantu, kuthulakale, bese kuzothi izinja sedlala ipolitiki seziyavuka, zizovukela umuntu ezimbona uyasebenza, ngoba zifuna ukwenza lamasimba eziwenzayo emaceleni. Awungamane ushintsheke, uma ushintsheka mani, fuck off. Cala ngakufakela mina ngenhlanhla, ngoba ngiyintaliyane ngaphandle nangaphakathi, nguking emhlabeni nasezulwini. Asikho isikelemu ongangilanda ngaso, usebenze ngaso, ucabanga ukuthi ngiyimpatha. Gcwala ngakufakela, gcwala ngakufakela, gcwala ngakufakela. Uyabona mfethu, uma kuwukuthi isigebengu siyafunwa ibucayi, ayikho into edlula ukuthi uma eseqhamukile amaphoyisa wothi kanje izandla, noma mawubona ukuthi sekuyingozi, kade ufunwa ungatholakali, isubmit wena. Alikho iphoyisa engakudubula ecourt lithi kahle kufuna wena qhu ecourt, ayikho leyo nto. Alikho iphoyisa elikubulala sewuhamba inkantolo, ayikho leyo nto baba. Mangathi amaphoyisa alwa nezigebengu, ngabe amaphoyisa phela azilandela sezihamba inkantolo izigebengu, afika ishaye. Cha, izigebengu ezilayithile baba ziyasurrenda emaphoyiseni, and nanamanje zisaphila, and ngithi salute lezo zigebengu lapho zikhona, ziyasurrenda zithi kanje. Khona izigebengu baba ezithi ngeke ngiboshwe mina iphoyisa, ngeke ngiboshwe omunye umfana, ngizosishaya, ngizosishaya, ngizomshaya omunye umfana, kanti beza amaphoyisa vele asene tip off ukuthi bayingozi. Angazi abantu bezwa kanjani. Kaba nguKing Bhaka bengabe ungangazi ngitatishe noma ungigugulishe. Ungangiqali ngo-2010 uma ungigugulisha, ngiqale ngo-2005, unyuke nami uze ko-2007, uze ko-2010, uze ko-2015, ngivusa abantu begula ngenxa yeqiniso nje, ngibavusa begula, uze ko-2020 ngivusa abantu amabhizinisi abo ney'mpilo zabo sezibuyele emuva ngeqiniso nje kuphela, uze mina nginqobe iy'nyanga zonke, iy'nyanga zihlangane zibhekane nami, ngiyinqobe, bese kuthiwa uMkhwanazi ufunwa izinja. Cha, fusek sek, uphiko le-IPID lugood impela mangabe lizo-investigate lamaphoyisa agangile abuye abangiyintombi yabo. Hayi, vela khona agangile abuye abangiyintombi bese iyaxhaphazana nje emakhonini. I-good IPID, kodwa ayikwazi ukuba good makuthiwa umuntu leli isizwe sibuka kwathi kumele kufe bani, kumele kufe amaphoyisa. Hayi, suka, fusek man. Mangabe mina ungifuna, awusebenzi kanzima. I-address yami ithi number 44 Rocky Ridge Road, Hillary, noma ungene ngoLimba mawufuna ukukhokhoba uLimba, uthi 34 Limba Street. Nginama-gate awu-3, kodwa ama-entrance awu-2, imigwaqo eza kwabi u-2. Ma ungikhokhobela, ngena ngoLimba ngoba kunanezihlahla ngalapho, ukwazi nokucasha. ULimba uthi 34 Limba Street. URocky Ridge awukwazi ukujika mase kusheshwa lapho. Mawuzongihlasela, ungangeni ngoRocky Ridge, ngeke ukwazi ukushesha makujikwa. URocky Ridge, baba, uyakucompromise, uyabo. Uthi hamba ngonyawo before uze kumina, ngeke uphume uphila. Inepower phela mina, ngeke u17 gcwala ngakufakela, but truth must be told. Bese kukhulunywa naleya ndaba. Ake ngithinte le ndaba le yamadola kaRamaphosa kancane nje lapha eGoli. Amadola, mhlawumbe abantu ake ngibafundise, eSouth Africa, ngokomthetho wase South Africa, awukwazi ukuba nemali, angithi nje, edlula ku 50,000 esendlini. Izwa ke ngithini, ungenawo amaphepha okuyigcina. Ayi, ngashaya, ungizwile umuntu osile la ngaphandle mangilalelwa isidididi nje. Ngithi awukwazi ukuba nesibhamu esisendlini ungenayo ilicense ozoyiproducer mase kufika amaphoyisa efuna uproduce ilicense yesibhamu. Uyabo, mina zonke ibhamu zami zonke zinama license, even lesi sine license yaso, ina 10 years license yalesi. Even ama shotguns enginawo ane license o 10 years. Mina myself, ngoba kumele mase kufika umuntu omthetho ukwazi ukuproducer phela. Ngeke ngivele ngihlale deke engathi ngu17, izinja zinomona kanje, ngoba ipower kufuna ingenze ngikwazi ukuhlukana ngibe mthathu. Umuntu athi ushaya mina, ngiseshaya isithunzi mase ngiyamnyisa. Kodwa isibhamu iba nelicense. Uma unemali, awukwazi ukuthiwe unemali esendlini kodwa makuthiwa produce ukuthi ingene kanjani, awukwazi. Angikwenzela isibonelo nje, khona osomabhizinisi abathola imali eyishisiwe ngaphandle, ngingakubalela ababe u10 mawuthanda, yabo, eyishisiwe imali ezihlala endlini, umuntu akutapulela imiliyoni akunike endlini, yabo. Ikhona into enjalo, kodwa kumele ube nani? Kumele ube ne-compliance certificate yokuthi le mali esendlini, nasi isitifiketi sokuthi unayo, iyaziwa ukuthi kunemali engaka onayo endlini. Bakhona abantu abazigwili engibazi kahle abathola imali emazweni angaphandle, kodwa ayikwazi ukuthi ifike kuyena engenayo i-compliance certificate sokuthi le mali kumele ifike, izifike kuyena, funa comply. Kodwa hayi ukuthi makuthiwe kunemali esendlini sekuthiwa hawu, icala. Umehluko, producer ukuthi why ube nemali esendlini. Inkinga iba khona when you fail to produce a relevant and valid document. Iqala inkinga mase kumele uhluleka uproducer. Mawuphethe isibhamu, producer ilicense ukuthi unelungelo lokuphatha isibhamu. Indlela osiphethe ngayo. Kwihosta, indlela osibeka ngayo endlini kwisafe iba nelicense. Akulona icala ukuphatha isibhamu, but uma usuproducer, uzoproducer yini? Akulona icala ukuba nemali ewu-1 million endlini, kodwa uzoproducer yini ukuthi iyaziwa le mali ukuthi unayo isendlini? Uzoproducer yini? Uzoproducer yini? Funa uproduce, baba, ngoba ama-certificate okuproducer leyo nto akuyonto encane. Ama-certificate, tshela mina uKing Bhaka. So nalapha ya kwilokhuzana kwiPhalaphala, lapha kwiPhalaphala ngilandelile le nto mina, ngayibona ukuthi, oh, as much as abanjwa namadola lo mjita, but khona ama-document anawo asho ukuthi unamadola asendlini. Umehluko, abafuni ukuveza information kwi-public ngoba bafuna i-public ifunde from bona ukuthi kuyakwazi ukwenzeka. Mina ngeke ngiyifihlele i-public. Mina uyakwazi ukuproducer nje. Ingakho makuthiwa iqala laleya ndoda liye court, lifike ecourt lingacaci kanjani, ngoba ecourt ifike iproduce ukuthi, no, nasi isitifiketi sokuthi bekunemali engaka endlini, bethiwa, oh. Nawe futhi mfethu, uma ngathiwa uno 100 million, uyobona mzwane waba nemali elayithile efika nje ibe sendlini. Once one certificate, afika amaphoyisa, ufike yonke into, bese uyaproducer. Even uSARS akadlaleli kuwena mawuzoproducer i-compliance. Ayikho into ebaluleke edlula i-compliance. Into egqilaza abantu emhlabeni is to fail to comply. To comply, noma likumisa iphoyisa, akusona isiqhwanguqhwangu, baba. Malizokumisa bese uyacomply, uthi, "Bafowethu, nganisiza ngani?" Bethi, "No, siyasebenza manje, sicela usivumele siseshe le moto." Ungabi arrogant, baba. Hey, just take your arrogance away, my brother. Awulikholozeli iphoyisa, wothi, "Hayi bafowethu, ngiyazi ngisemsebenzini, sebenzani, sesebenzani nabakwethu." Lokho kukhuluma kuyayithoba inhliziyo yephoyisa, noma kade lizobheka phansi kwespare wheel, ngeke lisabheka ngendlela ocomplya ngalo, selizodlulisa amehlo nje, lithi ra, lithi, "Hayi mfethu, hayi ngeke, uyacomply, hayi siyabonga." Hayi, iphoyisa lize lifuna udrink, cha, alithi mase lithi, "Hayi kulungile mfethu, konke kuhamba kahle." Kuyima uthi wena, "Hayi mfethu, ngiyabonga, hayi nisemsebenzini, nanku udrink, R500, iphuzana udrink." Kungaze kube iphoyisa elithi lethu udrink, ngoba make washo lona sekuyicala ephoyiseni. Akube uwe nje othi, "Hayi bafethu, ngiyabonga ngoba ningithola ngingenamsulwa, hayi sengiyanibhekelela." So yonke isikusiza, noma bekumisa ngelinye ilanga sebeyazi awusona isiqhwanguqhwangu. Hayi nje umiswa yiphoyisa usuyaqala wena, "Hayi mina ubaba wami ukapteni, uyabona, ukapteni baba wami." Kapteni sanda ukwenzani, baba? Sanda ukwenzani ukapteni? Uzomfonela, bayafika la naye, ayikho into azoyisho. Akusebenzi kapteni la manje, sekusebenza umthetho. "Hayi ubaba wami ucommissioner, ucommissioner, awuthi ngimfonele." Ngeke baba, uzovela aboshwa kalokho. Noma uyiphoyisa wena, ufica ubanjwa kwi-road block, uyiphoyisa, udakiwe, fihla ukuthi uyiphoyisa, bra wami, fihla, ngoba ukwazi ukuba yiphoyisa uphinde uphula umthetho, ngoba uzohlangana nephoyisa elingenandaba nawe, elishaya umsebenzi walo nje, livele ikubophe, and wena ngeke uboshwe njengabanye. Fihla ongenani ulokuthi, "Hawu mfethu, ngiyaxolisa." Ezandawonye mfethu azilumani, ezandawonye kanjani? Uthi, "Hayi owakwethu wena ndle emnyama, ngiyaxolisa my brother, ngiyaxolisa, ngiyathobeka, ngisukuma nokukhulu ukuxolisa, nokukhulu ukuyithoba, nokukhulu ukuhlonipha." Uyabona, athi, "Hayi ngiyakuzwa bhuti wami." Nixoxe, nivumelane, nixhawulane. Mayisekudedela uthi, "Hayi sabandawonye mfethu, uyabo, ngiyabonga indlela ongithithe ngayo. Buka ngubani, uyabo, buka ngubani mfethu, ngu-constable. Awu ngiyabonga bra wami." Seniyazana, you share numbers. This is how awuposti. Ayi, eziyahlupha kodwa abantu abangafundisekile, sohlale sihambe siphesha nje, sihambe siphesha nje abantu. Emfethu, awuposti ngomsebenzi wakho bengabe usenkingeni. Mawusenkingeni uba humble, you lie down mawusenkingeni, uyabona, you bow kulo muntu owenza umsebenzi wakhe ngaleso sikhathi. Uma ngabe sewudlulile enkingeni, kuyima uthi, "Ngiyabonga mfowethu, kahle kahle ngusergeant," uyabona. King Bhakanzama athi, "Hawu bhuti wami, ngiyabonga ukuzisho. Hayi bafethu, siyabonga, nani nani. Hayi mfethu, umsebenzi wakho wenze professional." Athi, "Hayi nawe mfethu, ucomplyile." Ngoba i-compliance, bangani bami, nina nifuna ukuya phambili nempilo, la emqondweni faka into eyi-one, compliance. Ungasiphathi isibhamu ozohluleka ukuproducer, ungayenzi lawo masimba lawo, uzoboshelwa amasimba nje ukuthi ufuna kuqhosha into engathi shu. I-compla empilweni, compliance lapho mfethu office mawenza umsebenzi wakho, comply baba. Lapha e-judge office bafethu, compliance is everything, bra wami, everything. Utshela yimini uKing Bhaka baba, ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana, uyabo. So ngiqonda ukuthini la? Ngithi hands off to uMkhwanazi, bese ngithi le kaRamaphosa ningayikhulumi niqede, ngoba understand ukuthi khona ama certificates akugunyazayo ukuthi imali yakho mayiqhamuka ngaphandle ayikwazi ukungena ngapha ungenayo i-certificate yokuthi ayize, uyabona, from those authorities and stuff, uyabo. Utshela mina uKing Bhaka mfethu, angifuni ngelinye ilanga uthi khona wabanjwa enemali endlini wangaboshwa, kodwa khona otholwe no 300,000 waboshwa. Lo nemali endlini ukwazile ukucomplya, lo ngaboshwanga. Lo ba no 300,000 waboshwa, uhluleke ukucomply ukuthi imali ifike kanjani. Why ingekho ebank? Why ingekho ebank? Noma kuthiwa ubhukhe ivenue, uyo-run event, i-compliance. Mase kufika amaphoyisa ethi sicela ukubona i-paperwork, veza ukuthi ucomplyile ukuthi ngalesikhathi uzoqeda ngalesikhathi. La ngeke ngibabona ama-event organizers elwa namaphoyisa ethi niqede i-event yethu asakashaya isikhathi. Ngibona i-event yamahlathi le, i-event yama-professionals baba, iyazi ukuthi kwi-compliance kuthiweni. Iqala ngo-10, iqala ngo-10 ekuseni, iyaphela ngo-10 ebusuku. Mase ku-11 sebeyantshontsha. Awukwazi ukulwa ukuthi ulwela ukuthi ubanjelwane untshontsha, ayikho leyo nto futhi sek. Bese ngizongena kule ndaba kaMax Makhanya, Max Makhanya nesilo. Max Makhanya, imina uKing Bhaka manje lokhulumayo. Max, lapho ukhona, ngibonile nami kuma video ukuthi uthatha ibhanoyi, ngikubonile futhi ungena kwindiza Max, yabo. Kodwa ukuthi ubuyaphi nendiza, angeke ngaqeda ukuchaza, kodwa ngikubonile e-OR Tambo, ngakubona futhi ungena ebhanoyini. Ngithi kodwa ngathi kulamazwe angaphandle lawo yekuwona. Ngithi ke Max, utshela mina uKing Bhaka manje, ngithi awukwazi mfana ukubasa umlilo bese uyawubalekela uya emazweni angaphandle ngebhanoyi. Buya mfana, ubizwa yimina uKing Bhaka manje, ngiyakubiza, ngikunika only 2 days ukuthi ufike kumina. Namhlanje umsombuluko, ngikunika ulosibili nolosithathu. Before kushaya u12 ngolosithathu, ngifuna lapho uye khona ube sewukumina, ngifuna sizoxoxa kabanzi ngale ndaba le ethinta impi esemva kwakho, ehlohlwe umhlongo ukuthi ayibe semva kwakho. Isilo bandla, ngabe ngisiqambela amanga? Asikakaze sisho lutho nkosi yami. Isilo uMisizulu, umuntu osahlohla impi la uyi-1 uSipho Mhlongo. Umuntu osenze kwaba nesiphithiphithi ezweni uSipho Mhlongo, naye ezama ishine uSipho Mhlongo. Ngithi Max, akho Sipho Mhlongo ozokuthinta mawuza kumina. Nginkosi emhlabeni, ngindodana, umuntu ngimboneza, ngimbona iplana. Buya ndoda, ngifuna ukukubona ungakapheli 2 days. Ubizwa yimina ke manje. Lapho ukhona Max Makhanya, ukuba insizwa lapho ukhona, cha, uyiyona insizwa, ungezwa abantu bethi, kodwa mawuyinsizwa ke le engikubotha uyiyona, uzongizwa mina. Sewubiza uKing Bhaka, kakaze ngiyikhuluma into engekho mina. Plana ke ndoda, uma kuukuthi la kukhona kunama expenses ama flight, nixhumane nehhovisi lami, lizosotha wonke ama expenses. Into ebalekile Max ukuthi ufike kumina, ihhovisi lami lizosotha wonke ama expenses. Inamba engene ehhovisi ithi 079 813 0260. Mase ufonele ehhovisi bese ucela engena kumina direct, number ithi 064, ibese iyaqhubeka ingena kumina direct le. Eyasehhovisi leyo, ihhovisi ma ukuthi mhlawumbe use-USA noma use-UK noma use-Cape Town noma useMpumalanga noma ukuphi, bazokukhokhela wonke ama-expenses bese uzofika kumina, Max Makhanya. Kodwa into engifuna ube ne-sure, ayikho inyoni ezokuthinta uma uza kumina. Ngabe kade sathintwa ba khohlwa, kodwa ayikho ezokuthinta uma uza kumina, ayikho, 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 ayikho. Into emnandi khona, ngisho amabutho angafuni futhi ngawe ahlakaniphile, kodwa iza kumina baba, khona engifuna siyixoxe uma usufikile. Kwasho wena wathi uyongihlonipha uma ngikhuluma, ngithi ngihlonipheke, ngiyakubiza, imina kuphela osakubizile, futhi akekho omunye ongakubiza mase uyaya lapho. Ngiyokwazi inkani yakho phela, wona umdlalo tshela imina ke manje. Futhi kusasa bese kuba ulosithathu, ukuthi ke ungeza nakusasa, anginankinga uma ukuthi kuzokwazi ukushesha, ngoba ngiyazi le live wami uyayibuka. Nakusasa ungaqhamuka, kodwa ungapheli u2 days ungafikile. Kusho mina ke manje, zonke indlela mhla ka 3 May ziye eMakhandakhanda Dam. Wena onyanyayo, fuck off. Nangizwe ngempatha mina, ngicela ngakufakela, ngizalwa ngizolo, ngizalwa ngizolo mina. Imoya ilawulwa yithi. Ngisho ngakuthiwa khona umuntu onqumayo, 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 obulalayo, akabulali loyo muntu ingekho into eqale yavuka ukuthi akayonquma. Lento evukayo silawula yona ke thina, asilawuli umqondo, silawula into evukayo. Ubona umuntu kuthiwa uyahlanya ekhanda, uyabaleka, asilawuli umqondo, silawula lento esiyibaleka isebenzisa umzimba wakhe. Ingakho sikwazi ukubona impiza iza. Yabo nje, mina ngise number 44 Rocky Ridge Road, Hillary, kodwa ungangeni ngalowo, akujikeki, ugaxele uma ungene ngaloyo. Uma ufuna ukurelaxa kahle, ngena ngo-34 Limba, kunane-circle ojika kuyona leyo, noma uzoshaya i-hit and run, ujika kalula uma usubaleka lapho. Lokhu rich ngeke uzobaleka, qala ngakufakela. Kodwa akekho umuntu, lezi nje ezifuna uMkhwanazi ifuse guns nonke zinja. Kusho mina uKing Bhaka. Ipolitiki efuna ukushaya uMkhwanazi ngoba befuna ukupromote amasimba ento zabo, fuse gani zinja. Cela mina uKing Bhaka, cela mina uKing Bhaka, cela mina uKing Bhaka, gcwala ngakufakela. Wena odlala ngabantu lapha emakhaya abasupporta mina, olwa nomuntu ongithandayo, kwayiwena fusek, bekumthinta umuntu ongisupportayo. One, ngeke umthinte umuntu ongisupportayo, fusek, kwayiwena. Tshela yimina uKing Bhaka. Sibonge nje insizwa, futhi ngibonge namabutho angihloniphayo ekuthi makukhona indlela azoyithatha acele kumina ngiwasupport. Ngeke ngilo ngichaza wakuphi, kodwa mina ngiyawakhipha nje amatekisi, ngisupport izinsizwa bengabe zamba ukuthi ezakuphi lezo nsizwa. Angizile ukuzochaza leyo nto ngoba ngizange ngivumelane naso, kodwa ngiyabakhipha nje. Mhlawumbe ngikhiphe 6 amatekisi, ngingene izinsizwa mayibizwa isili insizwa, mina ngikhipha amatekisi. Mina ngithambana insizwa seziyazi nje, ngayitshethe zingakhokhela amatekisi bengabe ibizwa isilo. Mangabe seyithinte mina singawakhokheli, ngiyokhokha mina. Ziyazi lezo nsizwa nalezo zigodi engikhulume naso, ngeke ngilo ngizoyi-expose la kuma-social media. Mawunyanya futhi, hayi, fuck off, gcwale ngakufakela ba. Ngeke phela sidlala abantu, edlala abantu. Namanje mangathiwa bayabizwa abantu le isilo khona amamutho nje, mina ngikhipha amatekisi ahambe khona, futhi angifune igqa. Manginikela mina, ngifune igqa. Manginikela suke nginikelela izinsizwa eziphethe impilo yesizwe, yabo. Baba yini, 3 May siya lapha edamini. Inamba yami ngiyishilo, 0798130260. Ngiyacela bandla, ipolitiki elandela uMkhwanazi ayisuke manje kuMkhwanazi. Fusekani, sho thina uKing Bhaka manje. Fusekani nje, fusekani nje. Ayiphithi, ayiphithi, ayiphithi. Musani ukuvuma ukusetshenziswa ipolitiki kwayinina manje. Siyazi phela nani nisebenza nigciniphi, siyazi. Ngeke abantu bethi bebonga siyaba kaMkhwanazi, nithi nina niphambana naleyo nto, kanti nisevisa buphi ubulungiswa? Ngoba nina nisevisa ubulungiswa ukuthi umphakathi ujabulile. Uma umphakathi uthi siyabonga Mkhwanazi, nithi nina uwrong Mkhwanazi, niyadakwa. Fusak, fusak.